Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Angikwamukele asisenze futhi esinye isibalo noma ezinye izibalo sisebenzisa ama-quadratic inequalities. Angithembe lezi zibalo azikudedi uma ungakafiki kuleli zinga esikoleni khohlwa ngazo uma usukuzona angithembe ziyakusiza ukuthi uthole okungconywana. Ngikubalele la isibalo esizosebenza ngaso. Ngizothi ngino fx ngibe no x squared plus x minus 6. Asisebenze ngalesi sibalo esinaso ke. Sizowehla ngaso lesi sibalo siqale ngo-x wethu u-x squared plus x minus 6 usipho 0. Ngingavula isikhala sami noma amagwegwe amabili kuyangivumela ngoba ngino-x squared phakathi ngino-positive 3 no-negative 2 ngoba ngifuna ukhipha u-6. Ngingabhala la ngithi ama-roots ami ukuthi ngisebenziseni impendulo zami zokuthi u-x unawo minus 3 uphinde ube nani no-2. Asithi mhlambe bengidwebela impendulo yami. Dweba x zami nama-y x zami. Ungixolele ngiyabona ukuthi akusesona isithombe esihle impela lesi sisebenza kusona nomdwebo wami awukho ezingeni eliphezulu. Ngizothi minus 3 0 ngapha. Ngidlule ngapha kuzoba u2 no0 wethu. Basibona ukuthi umdwebo kuzofana nani ka-y yefana no-x no-fx akunani sino-6. Yabona umdwebo wami uthi ngabe uhamba kanjani? Bambelele ngapha ushonele phezulu. Ngabe uma ukuthi lesi sibalo bekuthiwa sisidwebele impendulo zakhona, ngabe sidwebele into efana nale. Angithembe ekuyidwebeni yakho nawe usufinyelelile ekudwebeni umdwebo nje. Ngobani? Ngoba sino x ono minus 3 no x ono 2. Fx ke lokho ngikubhalela izansi fx ke ngabhala nophawu la greater than 0. Phinde ngibhale isibalo sami lesibe sisiphiwe. Sengisebenzisa uphawu la greater. Sengithi x squared plus x minus 6 ngifaka uphawu likabani lika greater than. Ukuthi ngabe sibambe la ngizofaka khona omunye umbala. Ila umdwebo wethu engabe ubukeke ngayo indlela yakhona. Siyaqhubeka nomdwebo wethu. Sino x greater no 2. No x wethu ukhumbula ukuthi ubunawo minus 3 uphinde ube no 2. La ngibambe khona ke ngabanye ke ngeminye imbala ke. Ngabe umdwebo wami uyibambe lapha indaba. Amuthembe ngathi siphelele isikhala kuzomela sidlulele. Kodwa khumbula ukuthi okwenza ukuthi isibalo sethu sibe noshintsho yini uphawu lwethu. Uphawu lwethu asidlulele ke manje. Asibona ukuthi singenza nesinye isibalo. Singafaka isithini ke kodwa ke. Ngizothi sino minus x squared minus 3x plus 28 uphawu lethu u greater than 0. Angikuthandisisi kahle lo minus phambi
phambi kwa x wami nje zisuka. Ngakho ngifuna usuke, ingakho ngenze njani? Ngidivide ngo-1 okwangipha u-x squared su positive 3x wami su negative 28 wami. Naluphawu lami ngulishintshile nalo ngiguqule ngilibeke ngale selu less than kube u0. Ngiyalithola ithuba lokuvulani? Lokuvula amagwegwe amabili. Ngiyazi u7 times 4 wami ungangipha u28 ingakho ngisebenzise inamba u7 no24. U7 no4 ncese. Ngafaka uphawu la positive ngafaka no negative ngoba ngifuna u28 ongubani ongunegative. Fx wethu ke usungaba nani? Nempendulo ezithi x omunye uno plus 7 omunye x unani uno negative 7. Ngakho sesingabiza ngokuthi ama roots ethu sino -7 enye sino 4 o positive. Siqhubeke nesibalo sethu. Sino x wa -7 no x wa 4. Bangase sangathiwa siyadwebela kodwa asiqale ngo-x sizame u-x uma ukuthi u-x ungubani ungu0. Sibone ukuthi impendulo esingayithola izobe isima kanjani. Okusho ukuthi esikhaleni sika x sesizofaka bani u0. Sizoba no7 la times 4 usipha u28 o-negative. Akuwona lo 28 esinawo, u28 besinawo vele njengoba ngisekela la kuyefana bese no7 nobani no24 bese no7 no4 saba nophawu lika less than. Sisana lo 28 o negative besinawo vele uma ukuthi senzeni sizame ukwenza u-x ube ngu0. Athi ngisibhale sithi -7 less than x less than 4. Inombolo vele nempendulo esinazo lezo sesifaka uphawu lika less than. Asizame uma u-x ungu5. Ngokuthi isibalo sethu sizoguquka sibe yini. Ngakho endaweni ka-x sesizofaka u5. Ingakho sesino 12 minus 1 12. Sithola impendulo enjengalena ke uma sizama ukuthi u-x ube ngu5. Isikhala ngabe sisitholani asithi ukususa. Sisuse lokho esizamile ukusebenza ngako. Sisebenzise leso sikhala sakhona. Ncase. Ngizama ukudweba uma ukuthi impendulo yethu besidwebela. Ungixolele ngaloko kukhulu okudwetshwe lapha. 7 no 1, 7 no negative. Ngibe no 4 no 0. Lokhu kungisiza uma ukuthi isibalo sethu uma kade mhlawumbe siceliwe ukuthi sidwebele singaba into ebukeka kanjani. Sifaka u-fx wethu lapha. Yabona ngabe sibambana lana isibalo sethu la sohlangana khona noma la sigcina khona kuni u-y-axis wethu. Ungasithatha ke isibalo futhi njengenjwayelo usiqalima phansi wedwa ubone ukuthi uyawuthola nomqondo noma uqalima phansi uyibuka ivideo sisebenze ndawonye noma uthole ulwazi olubanzi kuthisha noma wenze nabangani bakho. Ukuba mnandi kakhulu kube wenza nabangani bakho ngoba phela niyakhombisana imicabango yenu ehlukile. Khumbula ke besithole u-x wethu wa -7 no-x wethu wa 4. Ingakho umdwebo wethu ulesima oyisona lesi sidwebela. Angithemba uyabona kahle ngiyabona ukuthi hayi umdwebo awumuhle kakhulu.